Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu ENKOSI. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga namhlanje usiphila usuku lokuphila. Usiphila usuku lokuhlangana ukuba sixoxe ngezwi likaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa. Lapho eBergville namaphethelo sizobe siseBergville ngokugcinwa iNkosi kufanele ngithumele inamba yomuntu enizomthinta ngesonto Sunday siseBergville ngokugcinwa iNkosi sizobe sikhonza khona ehholo elithize. Abakangitsheli lona futhi kulelo hholo abakangithumeleli ngisho ilocation, kodwa ke sizohlangana ehholo eBergville. Ngicabanga ukuthi lilaphaya ngakongoba noma laphaya ngizazi kahle indawo zakhona, noma ngakoMaswazini noma ngakoBanana Bridge, kungakulezo ndawo khona. Kodwa ke sohlangana ehholo lokho bangitshelile khona ngesonto ekseni, ngikholwa ukuthi ngo-9. Uma kungena u-9 kuyobe kusho ukuthi u-10 okukodwa kulokho. Nami imininingwane ngakabi nayo, kodwa ngiyathemba ukuthi bazonginikeza. Ngiyacela lapho nokulunga ningithumelele i-location. NoThembeka nokulunga Thembeka, ngithumeleleni i-location bantu bami, ngiyacela phela singalahleki, ngoba kuzoba inkinga mase silahleka, ngoba kusho ukuthi inkonzo ayizokuba khona. Ngiyayibona lo ndawo. So ngokuqala kufanele nibone ukuthi ngiyafika. Ngoma nje akusizi ukuthi nilayele abantu bonke mina ningangitsheli bese ngiyalahleka. Siyambonga ke nokho uNkulunkulu kakhulu. SiseBergville ngesonto, isikhathi ngithe angazi uma u9 noma u10, kodwa nje wena ungasali uma ukuthi uyathanda ukuya eBergville. Aya kukude kakhulu eBergville, uzwe igama nje lapha yaphezulu ENtabeni la kubanda khona ngokugcinwa iNkosi. Sizobe sikhona, sine branch lapho esineminyaka eminingi kakhulu ikhona eholo umama umfundisi uMashabalala KB. Hayike ngiyabonga kakhulu, asihlanganeni khona bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. SiseBergville ngenyanga ezayo siya eMpumalanga, eNkomazi, eMpumalanga lapha eNkomazi ngenyanga ezayo. Ngixolise ke idate nakho ayikho, ngicabanga ukuthi second weekend kaNovember. Ngicabanga ukuthi second, mangeyona second weekend, i-third weekend, ngoba sengiyakhumbula sengathithi nge-second weekend la komhla ka-10 kanje kunombhabhadiso, kodwa I stand to be corrected. Sunday yesibili mangaphazami, yebo iSunday yesibili, ngoba iSunday yokuqala ingomhla ka-3, Sunday yesibili ngomhla ka-10. Bese ke le weekend elandela lapho ke sise eMpumalanga province lapho sobe sikhona. Hayike othandayo soficana khona uNkulunkulu wethu esasibekile engakalilanda ibandla, ngoba silinda ukuhlwithwa webazalwane. Silinde lokho, sikholelwa lokho. Njengoba sehla senyuka nje nomama sishumayela, sifuna abantu abazohlwithwa nebandla. Yilokho nje inhloso, sifuna abande babe baningi. Ileyo nto uNkulunkulu ayifuna kuba bonke abantu baphenduke bafinyelele kulazeni iqiniso, incwadi kaTimotheo leyo. Hayike ake ngigoqe ngithandaze, simbonge uNkulunkulu, singene enkonzweni yethu yosuku. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyacela ukuthi ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe. Sifihle uNkulunkulu wethu, ube nathi kule nkonzo, ukhulume, uzambule ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu onomusa, uJesu Kristu ENKOSI. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bazalwane. Yazi ake ngiphawule. Abantu ke
angazi ukuthi kubuye kuthini, kodwa siyazi uSathane uyangenelela. Abantu baqala izolo bathumela ama-voice note, ngibe ngishilthi ngicela Friday. Isimanga leso. Angazi noma siya-understandani ukuthi ukungalaleli kuyisono. Number 2, mhlawumbe inkonzo abazilaleli. Baqhama nje kufika into efika engqondweni yakhe umuntu ayenze. Cha, ngiyasibuka nesikhathi. Uma kuthiwa i-voice note ithumele ngoLesihlanu, ithumele after 12 ebusuku ngoLesihlanu. Ngoba uma uyithumele ngo-11 ebusuku, awuyithumelanga ngoLesihlanu, uyithumele ngoLesine. Bese kuzoba khona akabeqayo kwe-3 minutes. Angazi-ke manje kwenze njani. Awubazalwane, beqa abantu ku-3 minutes. Angilaleli voice note engaphezulu ka-3 minutes. Akusiwona umthetho kaNsibande, umthetho womnikazi wegroup Inkosi uJesu, ukuthi ngingaspendi more than 3 minutes nomuntu oyedwa njengoba igroup inkulu kangaka. Uma uthanda ukuthumela ama-voice note amabili noma amathathu, isikhathi siyasihlanganisa masingeqi ku-3 minutes. Ngoba ngithi mina masengiphendula, makufanele nami ngikhulume, uzothola ukuthi mina ngedwa nje mhlambe sengiza ko-5 minutes ngoba kufanele ngikuphendule ucaceliseke. So-ke uma nawe ubufake uVNende-ke, uyabona ukuthi-ke sekuyonakala. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela. Ake nikwenze nani nifaka abantu, nibatshele imithetho yasegroupini. Ngiyacela nje. Nina nifaka abantu, umtshele umuntu ukuthi yabona njengoba ungena nje ama-emojis asiwasebenzisi. Yabona njengoba ungena nje ayithunyelwe i-voice note ende. Maye emabili noma emathathu isikhathi siyahlanganiswa. Ngiyakhumbula omunye umzalwane okwenzayo lokho, angazi uma usakwenzayo. Waqhamuka sengitshela ethi nangu umzalwane uthi ngeke awayeke yena ama-emoji. Ngathi ngeke phela ngimfaka. Kanti useshilthi ngeke awayeke. Simsaphi pho ekhaya lezwe. Sizomkhuza nje? Cha, nganqaba impela nje simfakanga. So lokho kuzosiphungulela abantu abazothi uma bezwa ukuthi ama-emojis asiwasebenzisi bese beyaphuma. Uyayibona lonto? So-ke ngiyacela. And bakhona abantu abangenazo inhliziyo abadikilayo la ekhaya lezwe bayadikila. Khona ngimtshela ukuthi ngicelile ukuthi sikuthumele ngoLesihlanu ovelwa exit group. Omunye sengathi ngibe ngimtshela eqile ngathi i-voice note eqile 3 minutes asiyamukeli. And utholile umthetho mayingena ovelwa exit group. Hey, khona abantu angazi mina ukuthi yabona uSathane uyabasebenzisa abantu. So kodwa ngisola mina wena oletha umuntu ongamchazelanga. Abesezwa ngami abona ngathi akanikwa uthando, abuka inkinga yakhe abesedikila. Batsheleni imithetho yegroup. Kuzosiza lo. Khona uthengena nje abethi ngicela ukukufonela. Ngicela unginike isikhathi engizokufonela ngaso. Ubona ukuthi lo mfakile akamtshelanga ukuthi akufonwa ngoba kunolayini. Ucela kanjani umuntu ukungenela phambi kwabanye abantu? Ngoba bonke labantu ababambulani yazi indlela abajahe ngayo, wangitshela lokho uNkulunkulu wathi bonke bajahile. So akekho umuntu ofanele angenele kulayini. Batsheleni abantu manizobafaka. Ngcono umuntu anqabe ungafaki umuntu ukunofaka umuntu aphume nesibusiso sakho. Ayike sesithandazile siyezwini leNkosi. NgokaJohn chapter 17 sifunda uverse 1 noverse 2 bese sibuka ubukhosi beNkosi yethu uJesu Kristu. Verse 1, uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse number 2, njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Iphiwa amandla indodana kaNkulunkulu. Asiyeke kwabaseEfesu chapter 1 soqala kuverse 15. Ngikholelwa ukuthi namhlanje siyadlulela kuverse 17 angazi. Uthi verse 15, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu. Nginikhumbule emkhulekweni yami. Yazi ukuthi ungathi kusho mina kanti akusho mina. Kwakusho umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu. Kwakungaphumi naye kuye. Ngithi indaba ethi ungathi kusho mina. Yazi ukuthi angiyeke bazalwane ukumbonga uNkulunkulu ngane, ukumbonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi. Angiyeke, ngiyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi.
Ngiyanikhumbula emikhulekweni yami. Yebo, unalo ilungelo lokuthi ucela umkhuleko, kodwa mina ngiyakutshela ukuthi ucela nje, mina ngihlala nginikhulekela nje. Ukuthi nginibopha ngebhande elilodwa. uNkulunkulu yena onguNkulunkulu uyazi ukuthi wena udingani nawe udingani. Mina mase ngithe Nkosi, ikhaya lezwi, sengisho wonke umuntu osekhaya lezwi. Mase ngithe Nkosi, entabeni yendlu kaJehova sengimthinte wonke khona. Ngisho lofu olovayo ngisho lovayo ngoba akakasho ukuthi usehambile uyangena. Ngisho ngayilalela inkonzo esekhaya lezwi, mase ngithe ikhaya lezwi uyangena. Kukhona nabafakele default yokuthi nje after 24 hours ama-VN angene lacishe. Ngimangala ukuthi uyilalela nini inkonzo. Kwamazi ke zaningi nobufakazi nakho konke kusho ukuthi ziyacisha ngayo. Lo muntu ufana nongekho nje. Ufana nongekho ke loyo. Uqobo lomuntu ke lo ngithi mangibala abantu angabaleki ngoba kasayilaleli inkonzo. Lalelani inkonzo bazalwane, nikhule kumoya. Lalelani inkonzo. Siyambonga kuNkulunkulu. Usho njalo kuverse 16, angiyeke ukubonga ngenxa yenu. Nginikhumbula emkhulekweni yami. Ngingayeka kanjani ukunikhumbula phela ningumqhele wami? Ngofika ngiphetheni ezulwini, mangifika ngingaphethe ikhaya lezwi. Ngofika ngiphetheni ezulwini, mangifika ngingawuphethe uYouTube. Iyangithobisa uYouTube. Yabona uYouTube yangithobisa. Abantu abasebethandaze uRoma 10 verse 9 bangaphezulu kuka-10,000. Lokho kusho ukuthi baningangakanani abantu asebeyamukela uJesu ngingabazi. Abanye ngeke ngiphinde vele futhi ngibazi. Ngoba bona ezulwini nje sekuthiwa yambona lo ula ngenxa yakho. Yambona kodwa Nkosi yami ngiyini uNkulunkulu azangakhela umqhele ngalendlela. Ngoba kwakhelwa mina umqhele. Kwakhelwa mina abantu engiyofika ngibaphethe ngibe ngabazi. Bangakanani nawe uyofika ubaphethe wena ke? Wena sengiyakubuza nje, njengoba ungabaletha abantu uyofika uphethe ba? Lethana abantu bazalwane, ngiyacela sibambe itarget ka-10,000 by March 2025. Ngiyanicela lethana abantu. Niqhubeke nisebenze, nibanike imkhuleko. Nibanike ngoba umuntu mosumnika uRoma 10 verse 9 umtshele into yodwa ukuthi ususindisiwe mosuthandazile. Nimlalelise ivoice note asho emva kwami, alalela umkhuleko zixazululeke inkinga. Khuthalani bazalwane, khuthalani, khuthalela ikusasa lakho, khuthalela ingomuso lakho. Sebenzela uNkulunkulu ngesikhathi ositholayo. Ngesikhathi nje ositholayo umqhele wakho loyo uyofika uphethe kuphi? Ekhaya ezulwini. Kunezono zakhe ezizositshekelwa ekaJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Umqhele wakho uchapter 4 verse 1 wabaseThesalonika engicabanga ukuthi abokuqala, angisazi noma abokuqala noma besibili, kuthi angithi abokuqala ngoba engathi abesibili bagcina ku chapter 3. Ngiyacabanga angisazi kahle. Khanda lami lithola izinto eziningi. Ngicabanga ukuthi baseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 1. Umqhele wakho laba bantu balethayo. Asisebenzeni bafowethu kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho ngezusebenza umuntu. Yasho njalo iNkosi uJesu. Yathi mangisebenze kusese. Yabona ukuhlwa kuyeza kona. Hayi kuyeza uzobusa usebenzeni ke wena. Lethana abantu bangcwele. Into engicela nje mawuletha umuntu, WhatsApp number wakhe, igama lakhe, isibongo sakhe nokuthi uhlalaphi. Uzubhale nedolobho okungcono. Ngoba manje abantu bavele babhale igodi. Igodi alisebenzi bazalwane. Khona indawo yaseDiphi nje igcwele izwe lonke. Nendawo yaseyinketheni la kukhona izinkethe kuthiwa iseyinketheni. Manje ke khona ezaseMaritzburg engizaziyo, khona ezaseThuthukane engizaziyo. So ke ingakho ngithi ukubhala isigodi ngiyasithanda sihle. Buso ubhala idolobha abathenga kulona, idolobha nje laziwayo abathenga kulona. Kuyasiza kakhulu lokho. Ngingalokhu ngiqhamise ngibuza indawo ethile phansi kwaliphi idolobha. Uyabona lonto. Lethana abantu ke. Mawuzizela wena ungibone ku YouTube, vele usho nje izinto zakhe eziwu40 ngicela ungene ekhaya lezwi. Kusibanibani wakwabani, ngihlala endaweni ethile. Vele uzobe ungu WhatsApp, inamba yakho izobivela. Hayike
Angiyeki ukubonga ngenxa yenu nginikhumbule emkhulekweni yami. Verse 17, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu. Kanti okabani lo Nkulunkulu? Yazi ukuthi mbe ngithi wami, ngithi wakho. Kanti neNkosi uJesu inoNkulunkulu. Iyadlula ekutheni ubaba wayo, kugcina kunguNkulunkulu wakhe naye. Ubuyazi indaba ukuthi uNkulunkulu uBaba akagcine ubaba weNkosi uJesu, uNkulunkulu wakhe futhi. Lithi lelizwi, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Imfihlakalo ejulileke le. Imfihlakalo ejulile abakhulekelela yona uPaul. Khumbula sikhuluma ngani, uthe angiyeke ukubonga ngenxa yenu nginikhumbule emkhulekweni yami, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha. Aniphe umoya wokuhlakanipha. Bazalwane, ngiyanikhulekela impela, kodwa sengizoqala nginicelele nami umoya wokuhlakanipha nomoya wokwambulelwa ekumazini yena. Ngoba kudinga ukwambulelwa. Mawuhamba ungena la enkonzweni, bamchaza ngendlela eziningi uBaba uNkulunkulu. Bamchaza ngendlela eziningi uJesu Kristu. Bamchaza ngendlela eziningi uMoya oNgcwele, kodwa sidinga ukwambulelwa. Ukwambulelwa. Ziningi izambulo lapha. Yazi noSathane unezambulo. Ziningi izambulo. And khona abantu emabandleni osekwazi ukuthi banezambulo nje. Izambulo siyahlolwa, sihlolwa ngezwi. Athi ngiphinde futhi. Isambulo sihlolwa ngezwi. Siyahlolwa kufana nephupho. Iphupho lihlolwa ngezwi. Mali yizwi lelo phupho livela kuNkulunkulu. Masiyizwi leso sambulo sivela kuNkulunkulu. Nigade nje leyo nto. Ungahamba umukela zonke izambulo lezi kanti zivela esihogweni. Ungahamba umukela konke ukuprofetha lokhu kanti kuvela esihogweni. Iziprofetho zihlolwa ngezwi. Izambulo zihlolwa ngezwi. Amaphupho ahlolwa ngezwi. Niyakuzwa lokho? So-ke khula ekumazini. Inceko le ubaba umpostoli uPaul wangabakhohlwe emkhulekweni ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo. uNkulunkulu loyo uyise wenkazimulo. Yayibona ukuthi ishiftile kancane lento. UnguNkulunkulu weNkosi yethu uJesu, unguyise wenkazimulo. Simjwayele enguyise weNkosi yethu uJesu Kristu. Namhlanje uyise wenkazimulo. UNkulunkulu weNkosi yethu uJesu. Ngamanye amagama lento icacisa ukuthi inkazimulo neNkosi uJesu ngeke ubahlukanise. Njengokuba inkazimulo noMoya oNgcwele ngeke ubahlukanise. Amandla noMoya oNgcwele nenkazimulo ngeke ubahlukanise. Konke kungokaNkulunkulu. Konke usebenza ngakho. Amandla akhe akuMoya oNgcwele. Inkazimulo yakhe ikuMoya oNgcwele. Inkazimulo yakhe isendodaneni yakhe uJesu Kristu. Unguyise wenkazimulo. Uyambulwa namhlanje uNkulunkulu. Uyambulwa. Engambulwa yedwa nokuthatha ubunye bakhe. Umbulwa kanye nendodana yakhe kanye noMoya oNgcwele. Ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, unguyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Wawuphi uPetro umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa? Yamkhumbula uJesu lapha kuMathewu 16. Uyabuza uthi, abantu bathi ngingubani? Base bawaphendula. Abanye bathi umprofeti, abanye basho lokhu nalokhu. Wayeseshintsha uJesu. Nina-ke nithi ngingubani? Nina. Angazi ukuthi kwanina engikhuluma nani nithi ungubani uJesu. Ngiyayibuzela nje, nithi ungubani ngempela uJesu? Niyamazi nje? Waphendula uPetro. Wathi uPetro, uyindodana kaNkulunkulu ophilayo.
uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. Wathi uJesu akwambulelwanga inyama negazi, kodwa ukwambulelwe umoya kaNkulunkulu. Ukwambulelwe uNkulunkulu uqobo. Yilento ayithandazelayo uPawuli. Uthi ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha, lo wanikezwa uPetro, nomoya wokwambulelwa ekumazini. Hayi mina ngiyabuza, ngithi uJesu ungubani? Wena uthi ungubani? Udinga umoya wokuhlakanipha, udinga nomoya wokwambulelwa. Ngiyakhumbula ke sibheke lento. Wathi kubo uJesu, verse 15 Matthew 16, nina-ke nithi ngingubani na? Simon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. UnguKristu. Ngisengikhumbula laba abantu abangafuni ukuyisho iphelele lento, abazenzi nabo umoya wokubona athi umuntu uKristu uyinkosi. Usala kuphi uJesu? Athi omunye uJesu uyinkosi. Awusho ngani uJesu Kristu uyinkosi? uPetro wayisho yonke lento. Wathi uPetro, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo, ayofile. Verse 17 uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini uyena okwambulele. Nilento ke ekhulekelwayo ke ngapha kwabaseFesu chapter 1 verse 17, ukuthi uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Njengoba ambulela uPetro, nathi sidinga ukwambulelwa, singacabangi ukuthi siyamazi kanti asimazi. Ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami ke sekusho uJesu, ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayokulahlula. Ngiyakukunika ihluthulelo zombuso wezulu. Uyakukubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe nasezulwini, nalokho uyakukhulula emhlabeni ngoba kukhululiwe ezulwini. Ulwazi lukaPetro ukuthi uJesu ngubani lwaholela ekuthenini nabo bazazi ukuthi bangobani. Ayake ngiphinde. Ukwazi kukaPetro ukuthi uJesu ngubani kwavula amehlo ukuthi bazibone nalabo ukuthi bangubani, ngoba uJesu uthini kubo? Uthi kuPetro, phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami, amasango eHadesi ngeke alehlule. Uthi ngizokunika ikhiye zombuso wezulu. Bafethu siyiphethe ikhiye zombuso wezulu. Angazi umbuwazini ukuthi ngiyiphethe kunikhiye zombuso wezulu. Ngesikhathi uNkulunkulu engisebenzisa, ngicacisa isono, ngicacisa ubungcwele, isikhiye leso sombuso wezulu. Ufuna usiphi kanti wena? Angithi abanye baye bathi ngiyalivala, abanye bethi ngiyalivula, noma ngabe uthanda ukusho kuphi. Iqiniso lithi isikhiye sombuso wezulu ngisiphethe. Engikubopha emhlabeni kuyaboshwa ezulwini, engikukhulula emhlabeni kuyakhululwa ezulwini. Amandla lawo engiwanikwe iNkosi uJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokukhulu ukuthobeka ngoba wangifanele. Awangifanele, kodwa uthi unginika ihluthulelo zombuso wezulu. Engikubopha emhlabeni kuyaboshwa ezulwini, engikukhulula emhlabeni kuyakhululwa ezulwini. Kukhona namanye amandla engiwanikiwe, enikade ngatshela ukuthi ngiwanikiwe, bengisaba ukwasebenzisa, sengiyawasebenzisa manje. uJohn chapter 20 verse 23, enibathethelela izono zabo bathethelelwe, nenibabamba ngazo babanjiwe. Amandla lawo atholakala uma umuntu esegcwaliswe nguMoya oNgcwele. Ake siqale lapho kuverse 21, John chapter 20 verse 21. Khona uJesu wabuye wathi kubo, wayekade vele kade esesezulwini, bazuthi ushonile, wabuya uJesu, obazuthi uvukile bambone ezulwini, wabuya wangena kuvaliwe. Wathi ukuthula makube kunini. Eseshilo lokho wabakhombisa izandla nohlangothi lwakhe, verse 20. Base bethokoza abafundi beyibona iNkosi, verse 21. Khona uJesu wabuye wathi kubo, ukuthula makube kunini. Njengokuba uBaba engithumile mina, nami ngiyanithuma nina. Yezwa,
amandla anikwa abathunyiwe awanikiwe noma ubani, abathunyiwe. Verse 22, kwathi ukuba asho njalo wabaphephetha wathi kubo, yamukelane umoya ongcwele. Wangamukelisa futhi nami umoya ongcwele. Ngihlala ngikukhuluma lokho ebufakazini. Verse 23, enibathethelela izono, bathethelele nenibabamba ngazo babanye. Yabona ke lesi sikhiye lesi, noma leli gunya noma lawo amandla abucayi, ngoba uzothethelelwa umuntu ongafanele umthethelele, ubambele umuntu ongafanele umbambele, ufanele ukuba ugitshelwe, ufanele ukuthi lawa amandla awasebenzise engasetshenziswa uwenqo, esetshenziswa yilona okugibele, ngoba ajulile. Mangikuthethelela isono nasezulwini, izulu liyaphoqeleka ukuthi likuthethelele. Mangikubambela leso sono, nezulu lifanele likubambele. Bekufanele sihloniphe inceku ezibiziwe. Angikhulumi nabantu abangabiziwe, angikhulumi ngabantu abazibize bona. Sinikwe ihluthulelo zombuso wezulu osekubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nalokho esikukhulula emhlabeni kukhululwe ezulwini. Amandla eNkosi uJesu, ngikhumbula isikhuluma ngani, amandla nobukhosi bakhe ubudlulisele kithi nathi, uthi njengoba uBaba engithumile nani ngiyanithuma. Yikho ngithi amandla anikeza abantu abathunyiwe. Ake ngiyibambe la, yazi ukuthi imnandi ngendlela emangalisayo. Asikhuleke sibonge uNkulunkulu, simnikeze udumo. Lonke lungu lwakhe lumfanele isikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu yiNkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo, siyakubonga kakhulu ungcwele Jehova sebawuthi ungcwele, akekho ofana nawe. Khulekela bonke-ke Nkosi abasekhaya lezwi, bakhumbule uNkulunkulu wami, ubambulele ukuthi ungubani, ubaphe ukuhlakanipha. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu. Bonke abasekhaya lezwi, bonke abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyakhuleka Nkosi, yambula, zambule, ngoba uNkulunkulu wezambulo. Siyabonga ngakho konke, busiso lalele Inkonzo. Siyabonga, udumo silinikeza wena, ngoba unguJesu ophilayo, unguyizolo namhla nengunaphakade. UJesu Kristu yiNkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, Ubaba uNzibande, siyavalelisa. Ube nosuku oluhle. UJesu Kristu yiNkosi.